Nakho ayi ukudlula nje nansi ke isheshayo kuyenzeka ke undodakazi wami omncane uya graduate obe graduate last year bese kuvela le ndaba yokuthi hawu baba sa graduate sodwa nje kanti abelungu ba graduate kuphi uthi sifunda into right nje ake iqonde ngqoke kubantu einganeni zethu nazi lezi ese tertiary nalezi ekuyimazi ongena tertiary iningilazi ezingazi kahle hle ukuthi ayenzeni layelani ngintshele ilula kakhulu lento imfundo ihlukene kabili kangaki kabili eyokuqala imfundo kulapho uthola khona yonke into wena oyidingayo ukuze uphumelele wena uphumelelise impilo yakho wena uphumelele esibili uthola kulesibili imfundo konke okudingakalayo ukuze wena uphumelelise omunye umuntu yebo ukuze uphumelelise bani omunye umuntu uyibona ngani le mfundo yile uyibona ngokuthi lesibili ke lena oyitholela ukuthi uphumelelise omunye umuntu icebo lomunye umuntu yilena esigraduate kuyona sibe nama honors nama masters sibe nama PhDs nama doctorate yilo hlobo lwemfundo elwenza ukuthi konke okwakhayo ngempilo yakho konke okwakhayo wena ngempilo yakho wakha into izingane zakho abantwana izizukulwane zakho ezingeke zikwazi uku-inherita abantwana bakho abakwazi uku-inherita izitifiketi zakho kodwa bayakwazi uku-inherita ifarm olakhile yilokho okuthola kule mfundo yokuqala engadingi iziqu uma ngabe zikhona iziqu zayo kudingeka ezincane ngaba awudingi ukuthi uze ube udokotela kwi-farming ukuze uba ne-farm esupply wonke ama-chain stores for example ngenza nje example eyodwa kuningi bengakusho nje bekuningi kodwa nje uma ngabe uyongena tertiary awuhlale phansi ucabanga ukuthi mina yini engiyithandayo yini leyo nto engingayenza noma ngathiwa angikhokhelwa lutho ngendlela engiyithanda ngayo isenhlizweni yami bheka leyo nto ukuzobona impilo yakho izoba mnandi so noma ukhokhelwa it will not feel like work so bheka into owazi ukuthi ngingathi uma kuthiwa sengiyaguga noma sengiyaretire noma ngiyashona ngenza isibonelo senginabantwana into engingakwazi ukuthi ngiyishiyele abanye abantu ngiphazanyiswa umuntu edlulayo into engizingakwazi ukuthi ngiyishiyele izizukulwane kodwa ubobheka nje ngenza isibonelo angikhulumi kabi ngaba public servants okay asithi mhlawumbe unesi asithi mhlawumbe utisha asithi kodwa nje lama professional njalo uma ngabe wena usuhamba abantwana bakho basi-inherit certificate angisho yabona lento ukuze afane nawe umntwana wakho kudingayo uqala phansi la baqala khona injalo-ke le ndaba bheka-ke imfundo yokuqala where ikahle kahle in summary yilapho khona ukhiqiza something into ephathekayo into edinga umzimba mhlambe into edliwayo noma into egqokwayo kodwa into edinga umzimba ngiyayibona izinto ekuthiwa ze-academic zidingwa ingqondo lezo zinto lezo ayikho awukwazi ukuthi abantwana bayi-inherit so ikadeni lento engisho it's very very important bantu abami uma usawungena nje tertiary zibuza ukuthi number 1 yini oyithandayo ongenza noma ngathiwa ukhokhelwa number 2 akube into elula umsebenzi ikakhulu kuba imisebenzi yezandla uhlele endaweni eneyithuthuthu neyimoto eduma kakhulu kuba imisebenzi yezandla kuba creative ungathi uma usunako lokho bese kuyabake bese uyakwenza kokunye kodwa iba nento waziyo ukuthi ithi abantwana bakho noma umndeni wakho bayakwazi uku-inherit noma ungasekho baqhubeka baphile futhi iye phambili izithole nesinye isizukulwane injalo-ke lento imbili imfundo khona yokuqala lapho khona uthola konke okudingayo ukuze uphumelele wena kube khona yesibili lena enigraduate kuyona nithule iziqu nijabule bese niyobamba iqueue lapha emgaqweni niphathe ingqwembe lithi ngicela ungiqasha ngine BSc mina in environmental science akekho